Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Baphangalale endaweni yesigameka abantu abane kwenzeka isiphihli sengozi ku R33 ku Khambula Road ngase Vryheid. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Bashonele endaweni yesigameka abantu abane ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi enyantisa igazi ku R33 ku Khambula Road ngase Vryheid. Le ngozi eyenzeke namhlanje ntambama phakathi kwezimoto ezimbili ezincane kudlule abantu abana abashonele khona endaweni yesigameka. Abezosizo oluphuthumayo KwaZulu-Natal Private Ambulance Service baphuthume khona endaweni yesigameka bafica isiphihli sengozi sinyantisa igazi. Abantu abane sebephangalele. Kube nengane encane nayo ebilimale kanzima isizwe khona endaweni yesigameka andobo iphuthunyiswe esibhedlela eseduze. Amaphoyisa asaqhubeka nophenyo kuba ngabe kube yini imbangela yengozi. Abantu bashaqe kakhulu ezikhuleni zokuxhumana ngayo le ngozi ethe yanyantisa igazi. Bafethu ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina ndiyantathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.